Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisithembu kanye nothando nesithembu. Episode 5. Wakhala kuba umsiliwe. Ukhalela ukuthi ulwandle kade cishe waba kwingozi yemoto. Imoto ilimele kodwa ulwandle khona uyaphila. So kube kwenzeke something landle bese kuzothiwa yiyo leyo ndaba. How? Yathi inyanga nje makuba khona unkosikazi omusha izinto zonke zizohamba kahle. Lamabhadi yini? Ilona owafika kwathiwa uSibindi wamkuwisa phansi. Intruder. Uloyo labhaliso lezo lathi ngempela ikhona leyo ndaba kodwa ke akwazi ukuthi kugcine kuphenywa kuthiwani. Kodwa ukhona owiswe uSibindi phansi wamphusha ngelokhuzana wawa. Emva lokho babamseleku akasabi right nangesibhedlela. Hawu babamseleku wasola lapho nje ukhona esengizomthatha ebo number 5 wamthatha. Sahamba siyolalela leya nyanga again. Sabuya ke usekhona nje uMakhwela. Awunangu ulwandle seba kwingozi yemoto. Hawu ulwandle uselimaza imoto kanti umseleka akayithandi into ephathene nengozi yemoto ngoba abantu babamkhuluma kabi base abantu uthwele. So mase kwenzeka into enje bese kuphela kusho into enjalo. Uyayibona ukuhleba komakhelwane ukuthi kuhlangana kanjani? Lamabhadi lawa ibisiba checka. Kanti into engekho le izinto ezenzakalayo kubona bonke abantu bamsela kusiyakhala ukuthi lezo inkulumo besizomnamathela futhi bayahleka ke kodwa abona uMacele uthi uthi uMacele hawo besizothi uthwele ngayo ulwandle uthi hayi ukhalelani ulwandle uthi phela kusho ukuthi abantu mabethi uthwele kusho ukuthi usebenze kanzima kodwa umseleka ayimphathanga kabi leyo nto. Kodwa nje babusele ngathi lokhu waye esibhedlela emotional. Izinto zinezinto ayixoxayo uba nokukhala. Yilokho ongazwanga ukuthi wamsele ukukhalelana ngoba uzokubona sekugcwele social media ukuthi ubekhala. Ukhalela ukuthi abantu bebezothi uthwale ngolwandle. Ngoba ulwandle nange siphuma eThekwini asazi ukuthi wayesehamba indlela eyinjani. Imoto. Manje mase kubukuthi ulwandle mhlawumbe ulimele bese kuzothiwa kanti usebuyile ulo kanti uyo babamselo kwathi ku season 6 mhlawumbe wafaka izinto ezirong ekhaya lakhe wafaka imkhovu ethi wenza izinto ezithini ukufanele aclean kwasho yena butho mase siyixoxa leyo nto kuvele ngathi isuswa yithi la social media kwasho yena ebiza amakhosikazi wathi mhlawumbe izinto akazenza zaba zimbi. Manje mina ngibona ukuthi abantu kanti manje belayo umseleko babuye begijimeni ngoba kwasho yena ukuthi zikhona izinto azenzile mhlawumbe abona ukuthi ziyabackfire. Khona into angayiqondi kahle. Ungaba uye ethi ulungise something ukuba amanye amakhosikazi kodwa sayibamba into yokuthi phela wathi amakhosikazi awangahambi inyanga. Awangahambi ngoba yothola izinto ezironke enyangeni kusho ukuthi akuhambe yena kuphela ukuze ngoba yena ewubaba wekhaya wase ethi kunemkhovu nje. Sahamba sayobheka imkhovu ukuthi umkhovu unjani esithombeni. Mina ngabuza ukuthi umkhovu into ebonakalayo yini ngibuza kubantu abadala ukuthi umkhovu uyabonakala nje kube into ongayikhomba. Sengiyonixoxela ngelinye ilanga ke kodwa kulowo ukuthi mase kukhonje izinto ezinokuthakatha nani wathi umsele kumakhosikazi akhe angazihambi inyanga ngoba izinto ayithole enyangeni zingabaxova. Inyanga ihanjwe ubaba wekhaya. Asisicha siyezwa ke wasisilalele phela ku TV wase ethi kunomoya angawuqondi kahle ekhaya lakhe. Wasi into enomkhovu. Hayi akwenzekanga lutho kulwandle ukhona uyaphila ukuthi nje bephethe ukuganga wafihlela abazali nangu
Ayikho-ke futhi into sekuthiwa in. Yabo lezi ndaba othi uzakha uyikholwe ziphiliswa ukuthi wena uyayikholwa. Yonke leyo nto. Yabo nje lokho ukuthi abantu bathwele ukubona ngoba ukukholwa. Ngoba mina sengike ngabuka la kule platform ku-YouTube abantu abafika bethi ngihlushwa isithwalo nani nani, ngithi hawu kahle ukuganga ngathi wahlushwa isithwalo. Phela ngathi manje kuthiwa uma uwumuntu othwele uyasikizela nje unezinto. Bukhona labo, akekho umuntu angathi uhlushwa isithwalo. Ziphi into zakhe kuqala? Isithwalo simnikeni uvele wazi uhlushwa isithwalo nje. Hawu uthwele kwangenzeka lutho ngoba phela nami sengiqalaza ukuthi hawu unesithwalo, wathola isithwalo. Iphi-ke imiphumela? Iy'ndodla zey'mali zakho, iy'moto, izindlu. Bakhona nabantu abakwaziyo ngoba phela abantu abaye bekhonjwe kuthiwa bathwele kusuke kukhona umuntu owaziwayo kuthiwa ucebile ubani, aze agagulwe-ke lowo muntu. Labo bavele baqhamuka nje sebehleli ku-YouTube channel sethi ngathwala ngaphuma ngabaleka. Hhayi akunalutho-ke. Bengizonixoxa ngale ndaba yamsrek manje ngiphethe ukuxoxa okuningi ukuthi ngikhathele sengixobe izinto ey'ningi. Nathi-ke sisizwa la khona ku-TV naye kwasho yena ukuthi abantu bathi uthwele ngoba enesithembu. Asikaze sithi thina uthwele. Sizwa nje lo beyikhuluma leyo nto ukuthi abantu basho njalo. Sesiyiqeda ngokuthini? Osomabhizinisi basemakhaya bayahlebeka. Yena-ke usomabhizinisi wasemakhaya waphinde waba namakhosikazi amaningi. Manje uzohlebeka-ke vele ngalezo y'nkulumo. Ngoba abantu basuke bethi uyi-afforda kanjani le mpilo. Mhlampe kunemfihlo ethile. Sivale-ke le video la. Bye.